Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise bantu yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku lwanamhlanje izindlalifa zezulu. Babonise bantu yakubingelela. Mkhulu uNkulunkulu wethu, siyamthanda ngendlela emangalisayo. Angibonge kakhulu abantu abaletha abantu isimangalisi, ngiyabonga kakhulu nabaqalayo, uyabona bayabaletha abantu nabajwayele, ngiyabonga. Yenzeni inkonzo, lifezeni izwi, mkhulu umvuzo wenu ezulwini. Adumale omubi. Yazi ukuthi khona ababi abala phakathi kwethu, lokho ebadalula kancane kancane uNkulunkulu bakhona la phakathi kwethu. Bathumela amagama kimi awukudelela, angizongena kukhona. Kodwa sekunabantu kuneqeqebana elingidelelayo. Angihlupheki ke kakhulu. Ngoba uqala kahle umuntu ngimphendule, mase ngimphendula bese khuluma amagama ohlevana. Ngiyamblokha bese ngimkhipha, ngingabe ngisaqhubeka naye. Ngilindele ke ukuthi ke loyo ke owamlethayo uzoza ke uzongiripota kuye eze. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi yazini ukuthi isitha siphakathi kwethu. Nginane question nalo omlethayo umuntu onjalo. Umlethe ngenhloso noma umlethe kungeyona inhloso. Kodwa uSathane usetshala abantu la ekhaya lezwi njengamanje. Qaphelani ke bangcwele. Bake batshaleka esikhathini esiphambili. Abebe nenkanuko beshela abantu khona la. Qaphelani, ikhaya lezwi ligcwele lonke uhlobo lwabantu. Kusentabeni kendlu kaJehova lapho kukhona abasindisiwe khona. Nakhona basangatholakala abanesihlava. Kodwa njengamanje uNkulunkulu uyabaveza, uyabadalula. Qaphelani, ningilalele uma ngithi yenza leya 2-step verification code. Ngoba abantu abangaphakathi abathatha izinamba zenu bese bezicela izimali ngazo, abahack izinamba zenu, abantu abangaphakathi. Yenza leya 2-step verification code. Nganithumelela yona. Isebenzise, ungayibukeli phansi ngoba neyakhe inamba ingahackwa. Kodwa mawenze le yanto akekho umuntu ongayihack inamba yakho. Kodwa ngifuna ukuniqwashisa nje ukuthi uSathane usetshala abantu bakhe phakathi ekhaya lezwi. Kodwa ke sizomnqoba, asinankinga naye thina. Ngoba phela vele uSathane ukhona yonke indawo sisemhlabeni, uchithiwe emhlabeni. Izolo uma ukhumbula ngikhulumile ngithandazile ngendaba yokubonga, yomkhosi yokubonga ukuthi siyangena kuwo wokubonga uNkulunkulu asenzele khona enkonzweni zabasha. Ungiphendulile ke phela mina ngikhonza uNkulunkulu ophendulayo ukuthi u21 days wethu masivivele yena. U21 days wethu uzohlukana kathathu. First 7 days sizobe simbonga uNkulunkulu, sibonga unyaka, sibonga konke asenzele khona, sifake nayo futhi inkonzo le yabasha simbonge. U-second week wenkonzo wemkhosi wethu sizobe simnxusa uNkulunkulu, sikhuleka simnxusa ukuthi abe kanye nathi kulonyaka oqalwayo. Ukuba abe kanye nathi ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nanoma iliphi ibandla okulona sobe sikhulekela ukuthi uNkulunkulu abe nathi, noma ngithi abe nawe. Evikini lokugcina sizobe sibonga ngoba uthi masithandaza sokhuleka sinxuse sibonge same time. Sobe sibonga ukuthi lokho ebesicela ku-second week usesenzele khona. So ke u21 days wethu ka2025 uhlukaniswe igaba ezintathu. Iviki lokuqala siyabonga konke okwalonyaka odlule nasesenzele khona. Siyamdumisa nje iviki lokudumisa. Iviki lesibili sikhulekela unyaka esingena kuwona ukuthi sikwazi ukubhekana nawo uNkulunkulu abe nathi.
evikini lesithathu sobe simbonga ukuthi usesenzele lokho ebesicela. Lilula kanjalo ke. Ngiyabonga kakhulu nibe nenkonzo emnandi lesingena kuyona manje. Baba uNtsibande uyanithanda emakhaya, uyanithanda noma kuphi lapho nikhona ukuba nigcine ningenile ezulwini. Ngiyacela ke sigoqe sithandaze simcela uNkulunkulu wethu abe kanye nathi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, ngoba uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona kuze kube manje. Siyabonga Nkosi, siyabonga ngenkonzo zabasha, siyabonga ngakho konke. Siyabonga ngoba uNkulunkulu owambulayo abaphika uKristu abaphakathi kwethu. Siyabonga Nkosi. Ngiyacela ukuthi uqhubeke ube kanye nathi, usifihle Nkosi edwaleni elinguwe. Usifihle moya kaNkulunkulu ophilayo, silizwe izwi lakho, khulumisana nempilo zethu. Konke lokhu sicela egameni elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Sisabuka umkhuleko owukhulekayo, iba nathi ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngithanda ukuphawula lokhu ke. Abanye babonile ama messages abo aphuze ukuphendulwa. Abantu abafakiwe abalethwe izolo nabalethwayo. Sihanjelwe ugesi la. Silale singasenagesi. Sokusho ukuthi network ibengasekho. Kungasebenzeki. Angivukanga ke namhlanje ngoba kuze kwase ugesi ungekho, ngivuke nje isikhathi esifanele ngasebenza. Ngawaphusha ngase ngiqede ukuphusha ngendlela engiphushe ngayo bese maningi kakhulu. Ngaphuma ngathatha imoto ngayidolobheni. Ayiseyahamba ama messages enu lapho sekune network. Ngabuya ngeza la ekhaya, ngaphinde sekungene namanye ke ngasebenza kwaze kwaba imanje. Sengiphumile futhi ngahamba, afika duduleka ahamba kwangena amanye. Sengisebenza kabuhlungu ke makunjalo. Njengamanje ke ngenza inkonzo, kufanele mase ngiyenzile ngenza okufanayo ukuze ifike kunina. Eka YouTube ke yona ayifuni ukuhamba yeyizolo, selokhu ijamile. Ngenze yesibili ka YouTube manje ijamile, leyo qala ayihambile, network ayivumi. Kufanele mangabe ngizoya edolobheni ngilinde ngihlale izihambe neka YouTube, okungekho ke isikhathi sokwenza lokho. Bangixolele kakhulu ku YouTube, kodwa ke sizobuzama sibone. Ugesi kwabuya kancane waphinde wahamba. Awukho njengoba ngikhuluma nje, asinawo ugesi okungukuthi network ayikho. Ngixolise ngicacise lokho, ngisebenza kabuhlungu ngoba ngiphushe ngiqede hambe ngiye edolobheni khona kuzohamba bese ngena ongenayo ngibuye ngihlale phansi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siyezweni lenkosi umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Sibamba lapha ya uxolo ku verse 10. Lapho ethi konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Sikhulumile ke kakhulu lapho, sengiya ku verse 11. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe babongcwele, bagcine egameni lakho, labo ngiphe bona ukuze babe munye njengathi. Asikwazi ukuba munye masingagciniwe egameni lenkosi uJesu. Asikwazi ukuba munye masingekho enkosini uJesu. Athi uKolose 3 verse 3, uma nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. So ke sidinga ukufa maqondana nezwe, sife maqondana nomthetho, sife maqondana nesono, ukuze ukuphila kwethu kufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. Yileso sikhathi ke sokwazi ukuba munye ngoba sesisendaweni eyodwa, sifihlwe kuKristu ekuNkulunkulu. Ake sibuke izwi lenkosi lapha ku John 10 verse 30. John 10 verse 30. Amagama nje amathathu uthi mina noBaba
simunye. Mina nobaba simunye. It's one of the shortest verse akhona eBhayibhelini. Angisho li-shortest cha. Amanye alawo amafushane. Amagama nje amathathu. Mina nobaba simunye. John 10 verse 30. So ufuna ke nathi sibe munye. Yikho esigcina esilonda egameni lakhe. Siqhubekeke siye kuverse. Angiphinde uverse 11 siya kuverse 12. Angisekho ezweni mina. Basezweni bona. Mina ngiza kuwe babongcwele. Bagcine egameni lakho labo ngiphe bona. Kuze babe munye njengathi. Verse 12. Lapho ngisenabo ezweni. Ngabagcina egameni lakho. Labo ongiphe bona. Ngabalonda akakho kubo walahleka. Kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. I-challenge le esinikezwe yona njengabantwana bakaNkulunkulu, njengabaholi, njengabafundisi, ukuthi sibagcine egameni leNkosi uJesu esibanikeziwe. Ibandla obekiwe ukuthi uhambe phambi kwalo ligcine egameni leNkosi uJesu, ukuze ungalahlekelwa nawo yedwa kubona. Ngaphandle kwendodana yokulahlwa, okungikuthi bakhona abazophuma ekhaya lezwi ngoba bengamadodana okulahlwa. Kodwa thina at all costs kufanele sibagcine labo esinikezwe bona ngoba noJesu wasigcina thina. Wasigcina egameni likaBaba. Thina ke sesibagcina egameni leNkosi uJesu. Ngakho ke ngiyambonga mina uNkulunkulu ukuthi ungisebenzisile ekufezeni kwawakhelelizwi. Ngiyabonga ngempela, ngiyathobeka. Ngoba uNkulunkulu kakwenza isinto engakutsheli, ahambe yambula nje indlela yonke. Ngangingazi ukuthi uma engifundisa igama elithi uJesu Kristu inkosi, ngizonigcina kulona nonke nini nilishoyo. Nonke nilishoyo nigciniwe kuleli gama. Ngiyathobereka, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithandaziseni bazalwane ukuba ngiqine ekukholweni kwami, ngibiyeleke nomndeni wami ngize ngingene ezulwini. Size singene ezulwini. Kuyangithobisa uma ethi uJesu verse 12 John 17, lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ingakho ngithi challenge kithina ukuthi senze njani, sibagcine laba esiphiwe bona egameni leNkosi uJesu. Akukho ukugcina abantu egameni leNkosi Jesu okudlula ukuthi ngibafundise ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Ayakukho okudlula lokho. Ngoba uthi yena uma ababili noma abathathu, Matthew 18 verse 20, behlangene egameni lami, nginabo sengikhona. So uma nginifundise ukuthi nithi uJesu Kristu inkosi, lokho kusho ukuthi usekhona, usumbizile ngoba ungumabizo asabele. Yikho ngithi ngiyathobeka kakhulu nginikeze imfihlakalo yezulu, isikhiye esingeke sisephucwe umuntu. Ziyazama izisebenzi kaSathane ukusephuca. Ziyazama izisebenzi kaSathane zisitshela ukuthi udaka, ukuthi uJesu Kristu inkosi, udaka lweminye imizi. Khona ezintweni zizonke ungafanisa igama leNkosi uJesu ngodaka. Yaba khona abantu phandle, kodwa kwethu kubakhulekela. Simcele nje uNkulunkulu ukuthi abathethelele, ngoba abanye bayasetshenziswa, bazi benzana, bazi bathini. Kodwa iqiniso limile lithi nginigcinile, nginilondile egameni leNkosi yethu uJesu Kristu uma nithi uJesu Kristu inkosi. And wena uma emunye ethi kuwe uJesu Kristu inkosi, nawe usho njalo uthi uJesu Kristu inkosi, ngoba uma usukhuluma okunye, angazi uma ngizwa yini, uma usukhuluma okunye uthi uyabusa, usho noma ikuphi okufisayo, awusenzi izwi, awusagcinekile wena egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Sigciniwe egameni leNkosi yethu uJesu.
noma usathane ezama ngazo zonke indlela, noma usathane evusa amaqola la ngaphakathi ekhaya lethu. Yawazi amaqola, abantu abaqola imali ngisho bavusa, kodwa sigciniwe egameni lenkosi ethu uJesu. Ngoba lawo maqola uzowashaya ngelinye ilanga ayofisa engathi ngabe wazange azalwe, angathi nje awazange azalwe, njengoJudas Iscariot. Uthi uJesu maye kulowo indodana yomuntu ekhashelwa ngaye, ngabe kungcono ukuba akazange azalwe. Siyambonga-ke thina uNkulunkulu wethu kakhulu, osibiyelayo, osivikelayo, osilwelayo izimpi zethu. Wathini kwaba kwa-Israyeli bewela? Wathi laba baseGibhithe enibabonayo namhlanje ngeke niphinde nibabone. Sibonga ukuhamba noNkulunkulu ophilayo. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Uthi-ke kuverse 12, lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ngiphe bona. I-challenge yethu njengabefundisi, siligcinile yini ibandla esilinikeziwe na? Sibagcinile laba abantu one by one esibanikeziwe ukuthi sibahole, sibakhonzise njalo ngamasonto na? Ngoba i-challenge leyo kufanele sibagcine ngaphandle kwamadodana okulahlwa. Kufanele sibalondoloze bahlale bekuJesu. Kuze makufika usuku lokufa, kushiwo njengoba esho umpostoli Paul athi labo abalale bekuJesu ibona beyovuswa kuqala. Uma thina sisaphila siyoguqulwa, kodwa bayovuswa kuqala abalale bekuJesu. So asambeni sikuJesu, sigxilile kuye, sihlezi kuye, amazwi akhe ehlala kithi, nathi sihlale kuye, ngoba yena yedwa ngokuvuka nokuphila, akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Uyindlela neqiniso nokuphila. Siyambonga uNkulunkulu usiphe ivangeli eliphilayo. Kodwa kulaba abawiki, kulaba abonayo lingukufa, kodwa kithina esilethemba igama lakhe, leli ivangeli lingukuphila okuphakade. Ngabagcina egameni lakho labo ngiphe bona, ngabalonda, akakho kubo walahleka. Sibalondile yini labo esibanikeziwe na? Akekho lahlekayo nje. Kungaba kuba lahleke ngenxa yenkambo yami njengomfundisi. Kungaba kuba lahleke ngenxa yenkambo yakho njengomfundisi, njengomholi, ngoba igazi lakhe liyobuzwa kuwena. Makubuzwa-ke igazi lomuntu kuwe, kutholakala ukuthi ngempela wena walichithayo, ngiyadabuka ukukutshela iqiniso lokuthi ngeke ungene ezulwini. Noma ngabe unebandla elikhulu kangakanani, baningi kangakanani obakhulekele basinda, baningi kangakanani obakhulekele baba delivered emademonini, but usaya esihogweni to be tormented by those demons, those very demons owakhiphile kubona. Yikho esho ethi lapha kuMatthew 7 bayothi, Nkosi Nkosi, asikhiphanga namademoni ngegama lakho na? Sashumayela emgwaqeni ngegama lakho. Bayobala babale athi dedani kimi nina benzi bokubi, ngokuba angizange nginazi. I've never known you since the beginning of the earth, since the foundations of the earth. I've never known you. Yobe ngakwazi ngoba uzange ulotshwe encwadini yewundlu elihlatshiwe umhlaba ungakasekelwa. Ake simkhonzeni bafowethu, sihambe ngobungcwele, sidele konke okwezwe, silindele yena sisuthise, asuthise ukulangazela kwethu ngokuhle. Singazisuthisi thina, singazisuthisi nangancane kancane. Thina sibheke yena. Silingisa uJehoshafati, uthi uJehoshafati thina sibheke wena Nkulunkulu wethu, ukuthi usiphephise kulaba bantu. Asibhekeni yena, ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Wathi eyibekelwe intokozo wayidela, wahamba ohlala
wahaweza emhlabeni wazofa wabethwela wathwala ihlazo lethu. Namhlanje uhlezi ngakwesokunene somkhulu, ngakwesokunene sikaNkulunkulu uJehova Sebahothi. Ihlezi indodana yakhe. Ubungethande nawe ukuthi ukuphila kwakho usesemhlabeni kufihlwe endodaneni kaNkulunkulu ihlezi ngakwesokunene. Vumela ukuthi ufihlwe. Ngiyacela nje mina, vumela ukuthi ufihlwe. Ngabalonda akukho noyedwa walahleka, kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Kubuhlungu okulotshiwe eBhayibhelini okubi bese kugcwaliswa ngawe. Wena nje uveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke. Mawuveze ithuba kuzogcwaliswa ngawe umbhalo. Ibhlungu leyo nto. Gcwaliswa kombhalo ngomuntu ibhlungu ngendlela emangalisayo. Ake sibheke iHubo 41 verse 9. Kade kwaprofethwa ngoJudasi. iHubo 41 verse 9. Yena wavele wangena khaxa. Uthi verse 9, yebo nomhlobo wami ebengimethemba obedla isinkwa sami ungiphakamisele isithende sakhe ukungukuthi ungifulathele. Isiprofetho lesi sikaJuda, amazwi aprofetha ukuthi ukhulunywa uJesu athi yebo nomhlobo wami ebengimethemba obedla isinkwa sami ungiphakamisele isithende sakhe. Nokuthi siyatshelwa ukuthi sizojikelwa izihlobo zethu, sizojikelwa abantu abaseduze nathi. Kodwa masiqine sikwazi lokho. Uthi ukukhulumile uJesu kithi ukuze sibe nokuthokoza sisesezweni. Ngoba sisesezweni sizohlupheka, kodwa masithokoze ngoba yena ulinqobile izwe. Ulinqobile izwe. Sizophakanyiselwa ithende abantu esibathembile. Ingakho kuthiwa singabathembi abantu. Masibathande singabethembi. Ubuqala kusiwo othemba umuntu. Nowenza inyama ibe ingalo yakhe. John 17 qolo Jeremiah 17 verse 5. Jeremiah 17 verse 5. Bese uverse 8 athi ubusisiwe othemba kuJehova nowenza uJehova abe lithemba lakhe. Uthi lama ibhalo umbhalo leli Hubo uDavide eprofetha verse 9 Hubo 41, yebo nomhlobo wami ebengimethemba obedla isinkwa sami ungiphakamisela isithende sakhe. Ake sibambeke la sisakhuluma ngoJudas. Judas Iscariot, ungavumi, thandaza, ngena emkhosini, khala kuNkulunkulu, kungabe wena ozogcwalisa umbhalo ngokubi. Sikuqe sithandaza. Baba wethu ongcwele, nkulunkulu nomusa, siyabonga siyadumisa. Akekho ofana nawe nonjengawe. Sisize Nkosi sihlale kuwe singasuki. Sisize Nkosi ngoba noJudas wayenza umonakalo ehamba nawe entshontsha kuso isikhwama isiphatha semali. Ngakho ke sisize nathi singalintshontsha iqiniso, singathengisi ngeqiniso, kodwa sihlale kulo ngoba ilona elindlela elizosisekhaya ezulwini. Ngoba ushilo John 14 verse 6 wathi indlela neqiniso nokuphila. Ngiyakhuleka ke Nkosi abantwana bakho bagone babiyele nami labo nginikeze bona ngibagcine egameni lakho elithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Ngiyabonga abantu abaletha abantu. Sengishila isimo engisebenza phansi kwaso sokuthi ugesi asinawo. Ngisebenze ngithatha imoto ngiye lapho kudonsa khona inetwork. Kuhambayo kungena okungenayo ngibuye ngihlale phansi. Ngisebenza kanzima kakhulu. Kodwa siyamethemba uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Iyaqhubeka inkonzo yama-senior citizen kusasa. Yogogo nomkhulu yangena ngehora le-10. uJesu Kristu inkosi. Babunzibande uyavalelisa. Ube nentambama enhle.